All right, so here to present the award for Best Maskandi album, Summer 27 gives to you from Ukhozi FM, Bakamgqumeni. But I felt like I did that one right. No. Hello South Africa, tumelang sanibonani ubheka lo OBK wakamgqunu Mr Ratata. Awusibonga kakhulu Lawrence Mfana wanginikeza kamnandi intambo. Kodwa mfana ngiyakubona uya act impela ngiyakuvuma. Kodwa bona masekuzoko zokucula. Cha mfana ngekulungela kuMaskandi ngiphethe omunye ushuni ngempela. Thina uMaskandi kwelakithi siyawuthanda ngoba noma siudlala emotweni angabe seTexini noma shada noma ngathi semngcwabeni. Suke sigijima kamnandi sigijima ngoMaskandi noma sicross unyaka sithi cross over ngoMaskandi. Sibheka ukuthi obani abakhethiwe mesikhuluma ngeBest Maskandi album. Ichwani lebaqa amagupta. Phuze khemisi siyangilume izinja. Thokozani langa iqatha eliziqubayo. Imithente banathi shaqa. Abafana Bakamgqumeni imfene kamakhelwane. Oh, and the winner is Abafana Bakamgqumeni imfene kamakhelwane. Ungakizalo sitha ubuyele kuye. Abubuye ukhosi kwaMaskandi abubuyele ndlunkulu madoda. Itheze ekhulu lo kwaMsele kwabafana Bakamgqumeni. Sidlulisa ukubonga kakhulu ngokunqoba iBest Maskandi album yakulonyaka. Sithi #Summer27 winner Abafana Bakamgqumeni. Siyabonga kakhulu. Sanibonani bafowethu. Wonibingelelayo. Ujeze ekhulu ngokubizakala. Isikhathi esincane wanithatha imithi umfasezile ezimna ngicela bezibona behalele beyithenge. Uzinzile intombini umdodome insizweni. Usandla sisuke belele lentombi yakho ndothi inkulu indaba sengolweni yebele. Bathi mvumuza sekhwela kazimlungu zimbiza ngosibani. Undondo ziyamzingenza ziyamlandele jawula libheke khona endlunkulu. Bafana bakithi ngiyongivuma mhla ngifile. Ngoba njengoba ngiphila uyangisinda ukuthi ngivume ngoba ngathi ngiqala ukuyenza lento nangakholelwa kumina nangixhela. Kunzima ukuthi nifumele obala ukuthi uJeze ekhulu inkingi. Abafana Bakamgqumeni bayinkingi. Yabo. Yani ngiyakusho lokho. Ngifuna ukudlulisa ukubonga okukhulu bafowethu. Ngikhandla ukumela ile gathi ebhoba kathi umuntu ekhathele buye okhuleni. Ngithi namhlanje bafowethu angazi. Kade ngagcina ukujabula kanje. Lokwafika ukujabula ngikwazi. Kodwa namhlanje ithemba lokuthi ngiyaphila nami ngiartist ngumculi. Liyabuya. Estudio ngiyaya. Kulonyaka. Ngifuna ukusho ukuthi okaKhesari akubuyele kulo uKhesari. Akazi ukukhosi kwaMaskandi kuphume endlunkulu. Sijwayeleka kabi, siyadeleleka, siyeyeka, siyaqineleka. Yabo? Ngenza ngathi aniboni ukuthi umsebenzi siyawenza. Yabo? Ngifika into niyibone ukuthi iyona. Bafowethu angazi ngijabule kanje. Asinyofa nini khona bese ngiphuma labantu. Asinyofa nini khona bese ngiphuma labantu. Laba bantu abafuna ungiphuma ngisaphila bayongivuma ke mhla ngifile. Laba bantu abafuna ungivuma ngisaphila bayongivuma ke mhla ngifile. Ngiyongivuma ke mhla ngifile. Kujima wena. Hayi kulungile. Wena sihlaba kancane. Shit. What? Siya sekhulu ngokubiza kwalo. So. One centimeter ukuzisa into. Hey khala kahle maqede beyihalela beyithenge. Hey. Shit. Hey. Wabethu. Silekile ukulala ngingangenanga la. Umuntu ohlala emahotela ke mina.
Hayi mawuthi ungeke nibona wakusebusuku. Hayi kabi yami ngapha. Hayi kabi yami ngapha. Hayi kabi iyo le kabi. Ikabi. Ngayibona. Ah! Bafethu. Ay. Angijabule sika kanje. Ukukakhe salo ngithi akubuyele kuye. Abubuye ubukhosi bomaskandi abubuyele ndlunkulu madoda. Abubuye ubukhosi bomaskandi. Abubuye ubukhosi bomaskandi. Abubuye ubukhosi bomaskandi. Ah! Ay! Oh! Kachema wena! Usaphenduka isitha kimi engangimboleka imali. Usaphenduka isitha kimi engangimboleka imali. Usaphenduka isitha kimi engangimboleka imali. Ay! Yeah, usaphenduka isitha sami engangimboleka imali. Ay! Bafethu angibonge kakhulu ngiyabonga. Ngibonga uNkulunkulu. Bonga idalwa zakithi bese ngibonga ibhovel kathi umuntu ekhathele okukhulweni. Ngibonga ubaba igcokama likamseleke umahawukela. Bese ngibonga nina abathandi bomculo. Abanye bayiphika abanye bayivuma. Bathi undondo ziyamzungeza. Ngishawula yini ibheke khona endlunkulu. Mase ngifile niyolithola ithuba lokuthi ningivume ngoba hayi kunzima ukuvuma. Siyabonga kakhulu. Siyabonga. Bafowethu nilale kahle. Nezithandwa zenu nolala yedwa lale kahle. Aphuphe kahle. Ngendlela efanele. Abafana bakamgqumeni banithanda uJesu ekhulu.